Hola bafethu, this is your boy, I'm King Shamase, all the way from Tech2 TV. This is another exciting episode. We have a coffee with me. Namhlanje ke ngiphethe omunye ubra wami, njoba ngangishilo ukuthi have a coffee abantu ukuthi lento ekuthiwa unetiye uyibona ngqo kule show. Ngithela itiye phezulu kwetiye. So bafethu, I'm always honored to have people engikhule nabo. We went to school together and today we are in this business space. So ngithanga ngilethele yena kunini ngizama kusukela last year sigijima. Le ndoda ibhizi kakhulu bafethu. Ngabe nje ngisapholisa amaseko simamukele kwi show siphinde futhi sixolise mfethu for ama delays. It's been a long day. It's been busy la ngaphakathi. I hope ubonile. But ke bafethu namhlanje ngiphethe uShusha in the house. Ukraine King yami. Right, please. Awu fresh mfethu. Finally. Finally. Hey dot. Kade sishahana. Kunini. But yazi umshikashika mfethu. Yes. Kuba busy. Sigijimisa iphupho. Nazo. No man, just to tell nje abantu emakhaya mfethu abangazi ukuthi uShusha mabebona lapha iShusha's kitchen and stuff kwenzakalani ubani uShusha. Bafethu njengoba sengibingelile, I hope wonke umuntu right emakhaya. Kama ulwazi wakwaShusha iborn bred yase Clermont. So umuntu wala eClermont ozalelwe khona ofunde yonke impilo yaselokishini. Yabo. Owa decide ukuthi avule indawo edayisa ukudla. Akusho njalo because ngidayisa izinto eziningi ekitchen. So abantu abaningi babengazi ukuthi kwenzakalani noma zithini iShusha's kitchen but noma ingakapheleli but kusayinto edayisa indawo edayisa ukudla asisho njalo. So but we are based kakhulu enyamini ekuthiwa chicken dust. Abantu abaningi xa bayayazi ke. So sikanjalo nje mfethu. Okay. Hey, nami sengithole nesigele namhlanje because I've known you for so long, but uShusha as a brand bengawazi ukuthi it's your surname kahle. Kahle lapho abantu abaningi bathi diyama seqhamuka iID. Yabo nje nabantu oShusha abaningi laba sebeqhamuka manje phela ngoba sisikhona oShusha. Kahle iqala ngo TSHU. TSHA uThutsha umXhosa amabhondo kahle yabo. So manje ukuthi mangabe upronounce uno silent T mangabe ukeep yabo. So ingakho sesivele sayi umuntu wavela wathi ukuthi avela ukhiphe ukuze nina ngene nje ngoba bathi uThutsha yabo. So ikanjalo nje bese khona nje bese uShusha ke nje ukanjalo. Okay, asuyibona ukuthi no lesibongo lesisona odinga ukuthi generationally kube into wenza ngasemakhe. Face Ideology ukuthi mfethu uqala ibusiness kufikele nini because I remember besesigele sifunde ndawonye sithengile. I'm sure mhlawumbe even career wise buwenza ezinye izifundo. It's a good question. Ngoba manje ngeke ngize ngiqambela manga bokukhumbula kahle mina mfethu esigeleke bengumuntu oyihlophelayo. Bengumuntu oyihlophelayo esigele but hayi ngoba mhlawumbe bengiyisidomu noma mhlawumbe ngibuye ngifele ngenxa ukuthi umuntu yabo impilo bengibuka ngenye indlela. And umuntu okade ethanda ukuthi nje ahleze ecabanga izinto njalo okay manje so yenza kanjani imali manje so kwenza kanjani yabo. Enamqedanga isigele nga drop out aka grade 11 right. Ngisakhumbula ukuthi ku 20 bani but ngibe nenhlanhla ukuthi mangabe ngidrop out lapha eshuthi khona abalungu ababesethenzelwa iTimer owning ama restaurant eMhlanga and the beautiful ama restaurant apopular yabo nje uptrend. So ngaba nenhlanhla ukuthi ngizokwazi ukuthi iTimer lingikhulumele yabo nokuthi kanjani ke intwana nje ihleli yabona nani. So ayibrazo leyo ekwakuyiboss yami yangithatha shuthi angifundisa isipani mfethu ukuthi ayikuse ngaqala nje masenza boba mina ngibarista please shaya coffee kabi yabo ngaqala ngafunda nje icoffee cocktails everything yabo. So kwakusuka kwami ukuthi okay ngoba vele ngisase sigele ayikho into engiyaziyo yabo but sengingene lo mkhakha ukuthi contact with cappuccino contact with latte contact with yini ngangena kumkhakha wokuhospitality iyonkana yabo. Ngaqala ngafunda futhi ngaba nothando for yona lento because ngafunda hard but ngifuna uqamba I'm a first learner but ngafunda hard because la ngikhona ngoku strict kakhulu njengoba mina ngintwana ngikhula but kube ngihole kube khona namanzi akhona yabo yonke leyo but kwa end up ukuthi singumuntu oseyithanda lento yabo. And then ngavuleleka
ngagcina sengikwazi ukuthi ngiyabona yabo nakwezinye indawo ngafunda nasekitchen ukuthi okay ikudla kanjani yabo bengihlupha ke ngalokho so yonke lento ethi iqala kanjalo until go 2018 ngaze ngadecide ukuthi okay I've got knowledge yabo yok-operator kwi-hospitality I know bese igawula ngiyayazi yabo kabuhlungu futhi so ngathi okay yes ngibe nesikhathi sokuthi kube khona umuntu ongiphethe oyiboss yabo so why not manje ngazama ukuthi mina ngibe iboss ngithathe lento ngiyiqale if you remember nginendawo lapha eRenke eClermont eduze kwasekhaya that place ifethu bekuyindawo nje dihleli yabo so ngathi yazi indaba ngahlala nabazali futhi ngabatshela ngathi ma baba ngiyacela manje ukuthi ngicela ukuthi ngiyizamele mina ngibone ukuthi ngihluleka but indaba yokusebenza ngiyaphuma kuyona ngifuna manje ukuzenzela mina into yami okay kwayinto right bathi abazali ngeke sikwazi ukushintsha njengoba wayidecide nasesigele ukuthi uyapropose namanje uma ukuthi ufuna ukwenza indlela yakho uzokwenza indlela yakho asinankinga thina sokusupporta ngayo yonke into then sharp thola imali thenga igazebo thenga iprice tag ngathenga nje izinto can you imagine ukuthi endaweni yami ngisayivula bengisebenzisa osofa basekhaya abadala ngabathatha osofa abakhuphula kama wabeka phezulu efethu within a week it was booming amabangani befika behlale khona abafena amakhula box kuhlale yabo nje kuyinto kanjalo baqala ngadayisa so laqala lapho ikish from 2018 njengoba ulibona kancane libile livela nje kancane and asikakami mfethu we are still growing nje kakhulu futhi yabo every day so into kanjalo mfethu inamandla kakhulu ya inspiration kenzeka ukuthi ube ne-skill hidden okuthi kukhona umuntu ozofika kunike something bese siyavuseleleka because waya lapha esipanini kuthi waye ngoba intwana ihlalela hamba bamba something but masufika lapha afika explore kwaba beyond into oyifundiswa khona okuwukuthi mhlambe nespace secreativity into nayo ukuthi wena awuboni noma unakile ngoba I see you more kwa entertainment doing things nakhona and leyanto manje uyabona ukuthi iyahambisana because when you do Shusha's Kitchen with events it's a bomb. It's a bomb. And yabo nje I don't wanna lie njengoba ngishilo sekuqala I'm a first learner abantu engiphila nabo abantu engikhule nabo labantu engenze nabo izinto kuyona yonke into eyenzakalayo mina ngihleze ngifuna ukubona ithuba lokuthi ayikho indlela esingenza ngayo imali because manje only thing ngiyifuna imali so ngisho kwayona indaba ama event ukuthi ukwazi ukungena ngokuthi yabo ihlangane nalo ikhishi mabe ngenza something ekitchen ngibiza abantu behlala khona yabo kanjalo nokukhuthaza why not ngayithatha le sithi indawo nokuthi ngoba phela vele ngiyazwana noThuze ngiyazwana nobani ngiyaba akhuluma nama artists right yabo leyo nto why not ngakwazi ukuthi so each and every time I'm always looking for a space ukuthi la sikawuthola u10 yabo leyo so nje kanjalo mfethu. And shout out to you man for ukuthi ulimele iphupho lakho to this level because njengoba usho you are based lapha eRenke eClermont but I see more branches manje around the hood. Kusayinto nakhona futhi njoba ngisho ukuthi kancane libele kuvela kusayinto emfethi ikhishi sazokhula kakhulu and nje abantu abame ngento yabo and yabo angifuna ukuqambela amanga mfetha ngine brazo ulo uMax and angifuna ukuqambela amanga ukuthi mhlawumbe kanjani but mabe ngibukela impilo yami nangendlela yena akhula ngayo nangendlela enza ngayo izinto yabo ngihlezi nami ngigqugquzeleke ukuthi yazi ngifuna ukuba nje one day yabo so nami njengoba ngithi abantu abahlali babukela angifuni ngelinye ilanga ama sekuthiwa nali ikhishi liyapompa bese kuthiwa ngoba sebathatha lento angithi ke already leyo mhlawumbe isiqaliwe lokuhleli because I ubusy ndodayi kancane hayi ushusha kanjani kodwa abantu bukuzuka phambi kwabo and mfethu kunzima kakhulu kulomkhakha lo mfethu kunzima angeke ngize ngiqamba manga but abanye abantu bahlezi becabanga ukuthi mhlawumbe into vele uvuke kuselo udayise kube right kunzima mfethu but I think mhlawumbe usazofika kuma challenge ngiyayithanda impela usuvele wayithinta because bengiyakona straight
ukuthi kulilihle linje ukukhuthala kwakho ungaphumuli because into esiyiposta kuma status into eziright zodwa ama challenge asiwashare so mhlawumbe uma ungathi nje lapho nalapho ungekwathinte wonke senzela ukuthi noma uba oku same business mhlawumbe osafuna nokuqala athola imotivation ukuthi cha uzoyithola into ezikanje mhlawumbe ulapha rank how was it at least wena ubungasekhaya kodwa I'm sure akhona ama challenge within the community akhona bese kakhulu bra ngifuna ukuqambela manje first of all yabo nje mase kuthi uyabuza ekhaya bazokutshela ekhaya bese lecike ukudla inyama yami kwesinye isikhathi because I had a challenge ukuthi kwesinye isikhathi given a stock angikwazi ukusirun but ngiyazi ukuthi fanele ngiyenze sure ukuthi asiphili given a stock esiningi sesihlalile senziwa sadayise fanele yabo izinto ezinjengalezi fanele uexpect unje uhlezi wazi ukuthi ama loss akhona yabo izinto ezinjengalezi uzoyifica and uhlezi uzoba nenkinga ekanjalo 2 wemfethu liyanto udinga ukuthi ube patient mfethu mfethu ukwazi ukubambelela kuyona and iyafakana enkingeni mina nje mfethu angeke ngize ngaphela into esakuyenzeka and ngadlula kuyona ifana nje ikoletiningi lento yabo yabo makuhlezi unalento yokuyitshela ukuthi okay yasindaba let me do this let me take this money ngihambe kuyokwenza kanje because I know vele ngizokwazi ukwenza kanje yabo and ngiyazi ukuthi ngoba vele imali ngiyayiphatha ngizokwazi ukuthi ngibuye ngipheshe kanje and you end up thokusine ikoleti engakho yabo sunenkinga yonke into awusazi ushaya depression yabo nje kube kuningi nani so umuntu osekhaya bese ufuna ukuqala ibusiness mina advise ukuthi yes iba go getter but ngathi ungathola i-guidance right yabo and ube umuntu ozoba strong nozosimela isitori sakhe because can you imagine mina indawo ngikuyona ukuthi busy kanjani but ngikwazile ukuthi mina ngibe nenkinga eziserious kanjani ngisendaweni ebusy how much umuntu uzofika vule mhlawumbe kadabeka endaweni ethule yayizwa leyo uthola ukuthi mhlawumbe irana slow business mina ngithi endaweni ebusy kakhulu yabona leyo so ama challenges betha kanjalo akhona maningi kakhulu mfethu yabo izinto nje abafanele bayigade kakhulu lezo yabo ungabolelwa istock ungangena ezikoletini yabo nje kuningi mfethu kuningi that's true and fortunately enough njoba dusho ukuthi unswempe kitchen ushaya amakhofa I remember khona ngizoshaya khona ibreakfast kade ngakugcina khona le shop uma ngase Pine Town ikephi konje lapha yashaya khona ibreakfast yanokusho angiphele nje ngisebenza balishona asinebe ngisenzela icompany ekuthiwa Seattle Coffee Company nakhona ngobarista and then bese ubigarage ngiyakhumbula le garage oshona ngeke ngasebenza nakhona lapha sekuba thathana noma ngasitona ngisakhumbuka kodwa lapho nje ngasebhathi moye Pine Town yes sele ndothi uchef kamnandi kanjani bese into ehlangene nekhishi ingakho ngibona ngimngaka akunalanga lonke no mfethu no thanks man ngiyayithanda energy yakho nokuthi ke sisusa ilento njani ikateziko expanding job opportunities ayisiki le branch lapha eFenen manje kukhona enye kade isanda kuvulwa la ngakaTate I think you have more than that isuke ithini plan yakho when you expand giving other people opportunities because suye ngawena lapha the stations are operated by and because kukhunga phela bayahlupha abantu phela yabo kunzima ngoba njengoba ngisho ukuthi imali ngiyibukela manje wabu 2025 in 2023 ngiyibukeli ngisendaweni leyona so njengoba expand kanje kufanele imali ngikhule yabo nabantu bazoba khona ethimini yabo mabe ngifuna ukuvula and yabo mfethu lento yokucabanga kwami nokuthi ngisuke ngithi ngivulele indawo akuyena wonke umuntu okwazi ukufika eShusha's Kitchen erank yabo kunabantu abanamafoni abahlala kanje efonini abone ku social media yazi lapho khona Shushas Kitchen but anginayo imali yokuthenga lapha yabo anginayo imali ukuthi ngigibele but ngiyafuna ukuthenga mhlambe ichicken ihamba nama fried chips eShushas Kitchen so ngizokwenza kanjani yabo uthola ukuthi job mina sengideliver nanokudeliver mathola ukuthi akwenzeki so the main reason ukuthi abantu sibasondezela into right eduze kwabo because we have ukuthi 37 we've got ikhishi la khona so 37 kune 38 kune 40 kune extension so umgaqo kodwa osebenzisayo yayibona leyo nto so kunokuthi umuntu azahamba azafika erank why not singamsondezeli into eduze mina ngabona ibusiness opportunities lapho ukuthi okay yazi indaba
angicele la kubeka kanje ukuze bonke labantu abakhona la bezokwazi ukuthi babe la wena futhi nawe you are my biggest customer yabo uhlezi uthi besikanje so isikhathi kuyanetha isithuthu asikho nami bengakambi into yokuthi ngikwazi ukuyideliver yabo lo mtholo thangikho so njengoba nasemvuzane kanjalo yize imvuzane ngoba besanenkinga encane but still revamp na yonke into yabo. So the main thing sokuthi basondezele into yabo eduze because akubona umuntu wazi ukufinyelela iShusha's Kitchen eRed. So umuntu akawalke athenga ukudla kwakhe right because we're using the same thing, same sauce, same thing, everything, and I'm the one osuke controller yonke no training staff yabona lento. Hey, it's crazy. Ukuthi uhambe wonke ama branch but ifici KFC testa ngendlela efanayo. Yes. Plus nginomuntu engibamisene naye ke kumama nje sekhaya umvume abantu abaningi bayamazi. So each and everything engiyenzayo naye usuke la eduze kwami manje ngila 37 mina usuke sele kitchen because mina naye into eyodwa. So each and everything esuke soyenza fanele sidecide so2 ukuthi okay siyavumelana iright qala siyiphasise before siphume sami soyifundisa abantu mabe ngila ngakatheli fanele ngibe khona yena futhi aka 37 kubo yena umuntu ozosimefika lapha afika qhubeka yabo kanjalo ukuze sizokwazi ukuthi kwaphela ibalekile into okudla ndiyakhulumisa hlezi standard sibe into eyodwa yabo so nje nami inkosi yangisiza ukuthi ngithole umuntu okanjalo nami ngikwazi ukubambisana naye yabo yonke leyo nto yabo njengoba ufaka nomdali phakathi ngempela because I think we sine information wrong about being in a relationship and then get into business. Abantu yabona ukuthi ba resilient umuntu ufuna uyiphushela into yakhe ngoba esaba ukuthi masiba nenkinga singasazwani kusasa umama wenza kanjani. But this is inspiring ukubona such a couple entsha doing big things. We don't know ukuthi kusasa lithini but into ebalekile manje. So asibe positive and be inspired. Exactly. Wafuthi uma besiga positive beshuthi belegcina usungeza izinto. Ngokuqina ingapho ukuthi abantu abaningi abathi abajoli. Yabo ngenxa yokuthini bayasaba. So go there, be there nomuntu uzame mekubhekile. Phile uqhubeke nempilo mfethu isho njalo nje. Yabo. No mfethu siyabonga my king ngifuna nje ukudlula udabeni oluncane because I remember ukuthi khona i-challenge enkulu oke waba nayo mhlambe so ayeka lawo ukuthi endaweni I know ukuthi joba kunosoma business enqwaba lapha kuyi main kodwa yazi mina mfethu ngiyaxolisa ukuphula ulimi yazi mina mfethu mhlawumbe angeke ngize angazi mhlawumbe ukuthi ngoba mhlawumbe ngisebenza kakhulu kuma restaurant amakhulu ahlangene yazi mfethu I'm so happy mangabe uzosebenza kukhona iShusha's Kitchen kukhona mhlambe Impumezi Kitchen mhlambe Bal's Kitchen. First i-challenge mina I'm always looking for yona yabo because yabo mangabe usebenza wedwa uzoba nekhishi lapha ngisho ukuthi ungithi kanjani kodwa yafa leyo nto ngoba ayikho into ekuchallengeayo yabo. So each and every time abe khona i-competition ifanele ube grateful mfethu ujabule ukuthi okay sure kanjela nami ake ngihlale ngibeke standard set yabo leyo nto. So work Florida engakanani indawo ama restaurant yabo and I'm always making the example because ngihleze ngenzela abantu indawo abayazi ama restaurant ngapha nangapha uthola uthonga dayisi steak yabo but wonke umuntu uyangena steak ziphele futhi ku stock sakhe so why not so singazana yabo and abanye abantu bazokutshela bese mina umuntu mawufika kumina ngihleze ngizokutshela ukuthi mfethu mawukuthi ufuna ukuvula lento hamba oqala kwenza into ukuthi kanje ube nendawo yakho ezoba grand sharp motor yabo yonke into ube right because umona ngeke uzokusiza ngalutho abantu baningi mfethu abantu bashona every day abantu bazalwa every day. That's true yabo that's true so ngeke uzulibe ube nomona mfethu and futhi ngisho ngakhipha information umuntu ngeke azabe wena my king ushusha iskill sakho sikwena mfethu now KFC nas bangabantu abasebenza khona kodwa akekho wazi ukuthi njani basebenzisa for spice sabo yabo. So ikanjalo nje it's always nje ukuthi fanele ugcine nge-secret yakho ukuthi okay iShusha ukanje kuphela yabo. uShusha abafethu I think niyamazi vele mhlawumbe ngesingene kakhulu ku music kodwa ngelinye ilanga sophinde simdonse phinde sikhulume specific ngama event ukuthi wenza kanjani ukuthi ethi ekwa hospitality ephusha ibusiness kodwa more prominent esayidini la ka entertainment futhi ufamily with what's happening around iTheku ushaya ezinye izinto ongakazi uyibone phansi but ke sizongena lapho mangabe sivumelile ngesinye isikhathi.
Mfethu, the reason ngithinta le it's because umuntu odumile. Mhlawumbe when you are not aware of that. But out there kuyabonakala everyone uya inspireisha nabantu abakulandelayo ngendlela right. Sibayeke laba aba negative. Ibona abasiphoqozelayo. Vele ibona mfethu lapha. Hey, there was a tragedy mfethu eyangithusa kabi ngizwa kuthiwa you are involved in a car accident. Hey mfethu Yeah, my king. Hey, Leah Shandisi. hey hectic. Hey, ayikwazi ngisho ukuchazeka but si Claremont as siwumndeni because njengoba usho ukuthi around kulula ukuthi wazi ukuthi uba ushusha what happened. Yes. Sibonga ukuthi uNkulunkulu emkhulu. Yeah, phela skona ngempela futhi iyona ke nje futhi inkinga yabhekana nayo yabo nje. Last year, I think last year, ne? It was last year. Last year, 27 October, if I'm not mistaken, and it's why bed problem from our mark. Begu talent le ukuthi ngiye ngabuza inkosi ukuthi yini ngakwenze yona right. Mhlawumbe mina ukuthi kanjani ngibuyele kuwena ngenze into right. Why le nto yenze kimi? Yabo? Kodwa ngenxa yokuthi kulo muntu engikuyela lo muntu ubhabhe kanje ngabuye ngathi yazi indaba engenzeki nokuzokwenzeka kuba yabo why ngifuna ukuthatha le nto yenze kimi because I think yona challenge ifanele ngifacane nayo. It's so sad ke ukuthi fethu kwenzeka konke kwadlula nomphefumulo womuntu engangihamba naye and yabo may so rest in peace fethu ubhele yabo. So yabo nje fethu into engisimame ngihlala ngicanga ngisho ukuthi enkosini ngiyabonga mfethu yabo and I think nama uzothatha ukubheka ever since ngakwengisho nasesibhedlela nje wasengikwazi lokukhambi because bengahambi yabo bengakwazi ukuhamba benje bekubhede bengihlala embhedeni bengiyinto ehlala kanje nje mfethu ungakwazi ukwenza lutho ngitshela usekupheli ngithe futhi bengithe ngisahamba yabo bengithe mhlawumbe ngibonga zami e-wheelchair noma mhlawumbe ngeke ngize kwenzeni but ke kwenzeke and uma uzonothisa ukuthi ever since ngabuya esibhedlela yonke into yami ihamba ngendlela kanje because I'm there yabo ngifocus kakhulu ekuthenini ngenze konke okuhle nokuright yabo ngifocus kakhulu emabhizinisini nami yonke into yami iyakhula yabo ngendlela eright because ngihleze ngibona ukuthi ngiyabonga bese uzunginezile elinye ithuba yabo and bese nami ngeke ngize ngikuchazele ukuthi ngasinda kanjani because yabona manje mingibukela imoto nangendlela labantu abashayisa ngayo nangendlela imoto eyaphenduka ngayo nangendlela engastaka kuyona imoto ngizokhishwa nayo yonke into angibelieve bese ukuthi why ngisaphila yayizwa leyo nto so nje fethu it's very sensitive matter abafethu le hey it was horrible hayibo angifise ngisho isitha sami fethu because ibhlungu ukuthi le nto ebuhlungu and yabo kuyimanje sahlala kubuye yabo kusa uphelile mhlawumbe close to kuphela konyaka manje kodwa still it was a hard thing mfethu imagine ke lapho ke awukho there kulama business to operate. I'm sure imama lapho was crazy ngoba naye kumele abe kuwena nefamily yabo nje mfethu wangisho ukuthi inkosini ngiyabonga ukuthi inkosi yanginikeza lo yamuntu futhi ngicasile ngigoleka impilo yami yonke mfethu yabo because mhlawumbe uba kuthiwa wayengekho mhlawumbe ngabe ngagive up empilweni ngathi noma mhlawumbe sengiphumile esibhedlela kade decide ukuthi mhlawumbe ngiyithathele mina impilo yami yabo because mfethu yonke into ekuseni kufanele ubuyele ngigada ungenzela honest but bengadingeki because yena she was always there for me yabo ingakho ngafuna lutho ngaye mfethu ingakho ngafuna lutho mfethu yabo siyabonga kakhulu le ngithinta ngamabomi personal kakhulu but ukuthi yabona hayibo but ngithi angidlule just ngoba manje yakuthinta nehustle yakho ne movement and ingane yasekhaya yabona yabo nje I believe ukuthi into esuyiphatha kabuhlungu kufanele ukukhulume ngayo mina ngiyakhuluma ngendaba yengozi yami because abakhona abanye abantu abathola ukuthi yabo ezinye izinto babuye badlale kakhulu uthola ukuthi umuntu uzenze ama-jokes nezinto ey'ngekhona njengamanje abanye bathi hayi lo njengoba washaya imoto wayolungisa into zakho bayinqubula yabo yonke lezi zinto kanjani ngisho ngithi yazi fethu it's so sad ukuthi umuntu khona ukwazi ukuthi afike adlale ngento kanje yes kukhona umndeni olahlekelwe umphefumulo uyayibona leyo nto kuba buhlungu mfethu
and yazi angivele ngawashana noku-entertain lento ngivele Yeah, ngithi aye. okay sure uyabo True, it's for the people to understand the rights of opinions. and fethu stuff. wonke umuntu akakhuluma into ekhulumayo it's fine but nje thina silibele simile ngento eyodwa yabo. Ngiyabonga kakhulu my king mfethu. Mhlambe sengizokwehla mfethu just to advertise what we guys do mfethu sinale shandise izicathulo njengoba ubona la my king. Sifuna ukuthi sinikeze ingane zesikole noma ngabe uba Okay. asikhethile. I know ukuthi la ekhaya kunento ekuthiwa kasi la kunama program specific. yes. But le shandise yami ngasele idea kumajita omtimante engisebenza nabo. Okay. Ayithatha futhi initiative siqale last year whereby sithatha lozuka njengoba uSpan Kitchen Yes. donate ngala mfethu. Kufanele push ama donation. Yeah, asidingi nanokuthi sesingene kuma NPO and NGO uyenze nje ushusha ukuthi ufake esivivaneni because sibile intwana uyawazi ama challenge. Mfethu ngiyakazi kahle same labantu okubanye behamba ngenyawo. Ugqoka ithafu sendodwa lize liphuma ubhozi. Yabo ufake igrasshopper hayi ngoba uthanda. Ithafisa likho so initiative le So manje bafuthi lenza khona. kanjani wathatha kanjani ama donation nayo yonke leyo nto? Ngizokusupporta nje showcase la. Uyabo? So ingakho ngifuna ukuthi nabantu emakhaya usikanjani babe nayo indlela. No ngikhona mina bafethu ngukhuleka ni Matthews on Facebook wakamkhwanazi. That's my original names from ibus lam nje. Ngafikelwa into etha kube kanjalo. So uyakwazi ukunginboxa sixoxe but nenamba yami njoba niyibona la kwi screen for uWhatsApp 24/7 ngiyatholakala kuyona. Mangabeke umove ukwazi ukudrive ube mobile ungeze shadows kaDabeka A eK2K headquarters ungafika khona uzofica umtimande bese ushiya icathulo mawukuthi usuyithengile but mawufuna ukufaka inyuku uzocommunicate na. You buy shoes ulethe noma uyakwazi ukufaka imali uyakwazi futhi ukuyithenga futhi nemali ayinqubeleki ukuthi malini because okay hayi kuyazwakala futhi hayi nami ku-Facebook kwamfanele ungithe khona sokwazi ukuyipush. Yabonga kakhulu so far nginama payout 2 wasele manje bafethu size 15 ababili beingane i-cat for ladies and lezi ezinye ezi unisex for amajita. So commenta la usitshela ukuthi ubani obekhona on the show uzoyithola for free but wazi ke mfethu ukuthi silekelela umuntu oswele ngempela hayi umuntu onqena ukuthengela ingane icathulo. Exactly because nathi uNkulunkulu sithi nje share isinkwa sasekhaya nomphakathi akukho la sithatha khona ama funds. Mfethu mhlambe ususha wokugcina mnganami sengizokudedela ngizoyithi khona la usaphuthuma khona in closing what can you say to the people? Bafethu nje ningayiphuthi imisebenzi ayitholakali. Yes. So mabe namhlanje udecide ukuthi uvuke uhambo uyothenga izinkwa ka BB bese uba nekhona la kini uyibeke lapha ufake ishumi lakho ukuze ube nequestion ozobe overflow noma wenzeni do that. Ukuthi ufuna ukudayisa inyama thatha inyama thenga ama full chicken awu5 uwahamba wathi ube consistent imali ngakudidi imali masiqala abaningi iyabhayisana sonke isibhayisile ingakho yabo sesikhuluma ngalento. So qhubeka mfethu beke ukuthi ubhobo phezulu kwasheleni kanjalo mfethu imali zibe khona yazi ngikhulumiswa lento ukuthi ngathi wonke umuntu nomuntu osanda kuvula ibhizinisi engazi lento angayibeka ekhanda ukuthi akwazi ukubeka ukuthi ubhobo phezulu kwasheleni kanjalo because yabo mabe ngibona umuntu olibele dlala mhlawumbe uyavula uyavala kanjalo kuba buhlungu because ngiyazi ukuthi into ezokugcina ekugcineni uzowela kulela yabo ekuthenini ugcine mhlawumbe uzobheka ube neqembu noma kanjani but nje mfethu abantu abangayiphothi bese kuyadayiswa manje khona oshi imfethu ziningi izinto mfethu abantu abadayisi mfethu so abantu baningi bafethu bayensela bafethu nje mfethu umuntu akavuka abe nemali mfethu akekho umuntu oxaye manje umuntu othandayo mfethu yabo sikhona thina siganawo umoya bofuna ukuza kuthina mfethu ukutshela thina mfethu hayi nayi opportunity yabo enza nje kanje yabo so nje kunjalo nje mfethu. No siyabonga kakhulu I think nizwile into ebaluleke kakhulu kulezi zinto ayishilo ulwazi ukuthi be consistent. No matter ukuthi namhlanje kuyanetha kusasa kuyashisa ama condition azohleze khona wamdala but wena uphikelela and make sure ukuthi into yakho izibe ibonakala ngeke ushaye isandla endaweni eyodwa ngingaqophoki. And don't wait for ama funding guys abantu engibaletha la abayifande bona umzwile wayespana espanini sakhe wathatha ucash wa investor entweni yakhe
So stay tuned. Please follow Shusha's Kitchen. I think it's now in all social media platforms. Yeah. So bless all abafethu nini nama NGO enjalo ukwenza ama program yakwazi order and bulk la. Awukho futhi asingafiki khona around eThekwini mfethu. So abantu abasengama big companies siyakwazi yonke into nje siyafika. Please support guys. Imnandi kakhulu le nyama mina ngisahleli kuyona ke chicken. Kuningi kodwa kukhona nje obeke washo. But umulandela ama page uzowabona ama menu and find everything. Kwana ama special of the day kanjalo nje. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu bafethu sibonge nathi mhlambe sothi mase sithe sayenza impact ngeShusha's Kitchen so ithola sponsorship. That is for another day. Yeah, ngenzeki mfethu. Salute siyabonga mfethu. Siyabonga kakhulu. Thank you Mtemandi.